amasiko ethu alahlwe ukuthi thina sivuka ubusoka esikwenze esikubona kahle kahle bubukhotheni. I'm sorry to say. Kuyini nje ukuthi indoda endala ngangami isha isifuba ngokuthi nezingane ezu5. Lezi ngane ezu5 akaze athenge ngisho ipurity eyodwa yalezo ingane lezo. Lo muntu lo efonini yakhe unamantombazana u15 uwabiza ngobaby wonke lamantombazane lawo. Lo nto isho ukuthini? Isho lo muntu loyo unprepared kodwa ukwi-foundation ethize naye angayi-understand ukuthi iyini. Kahle kahle abantu abasiwona ama-takeaway. Hayi nje abantu besifazane kwindoda abasiwona ama-takeaway, but thina emhlabeni esiphila kuwona njengamanje siphila emhlabeni la ufica indoda iyashela khona. Uma ungasuyibuze ushelelani, isiphi isizathu sokushela, they don't have a reason. Bayashela kodwa noma yinini mayengena emall uncoma. Sinamadoda ahlula ukuncoma omkawo today. Akamncoma umkakhe ngisho ngahlala isibukweni isikhathi esingakanani. Akamncoma umkakhe ushintsha imakeup, ashintsha ama-hairstyle, ashintsha igqoko, ekhanda yonke into. Ngeke uzumuzwe ethi umuhle mkami, umuhle sithandwa sami. But guess what? Mayihamba nabangani bakhe mabengena emall uyena obona abantu abahle naze nabahle bobaby. Mayeyongena espa naze nabahle bobaby. Amantombazane ashaya amathili ahlushwa uyena umuhle baby. Kodwa lo wakhe akakwenziwa yini lokho? Isikhathi sokudodiswa asisitholanga. Kulungileke noma singasitholanga ngesikhathi sokuthi obaba nomkhulu bahlalise phansi basidodise, but still thina asikufuni thina ukudodiseka ngoba akhona amadoda asalikhuluma iqiniso nasamile kulona iqiniso njengamanje. Bangakanani abantu besifazana abakhulisa izingane bodwa kodwa khona amadoda izingane zabo bazazi ngamagama. Mina ngikubuka njengendoda uzoyincoma ukuthi unezingane ezu3, 4, 5 lezo izingane zonke kodwa mangathiwa ngiyakuthatha ngekisa konina bazo lezi izingane uzofika ubizwe ngenja kodwa busuyayincoma ngaleyo nto. Yini indoda? Indoda phela ithe phila. Indoda sikhuluma ngekhanda. Uyoba kanjani yikhanda ma wena wazi ukuthi wena empilweni yakho kumele kube namantombazana ayinqwaba ozophila nawo? Umuntu wesilisa wayedodiselwa ukuthi abe ne-understanding yokuthi umuntu wesifazane uyahlonishwa.